ahlukane nje ngoba sithanda kungaba ngathi uma ukude kuthiwa usoze uzwe kuthiwa sekubani cha uzwe nje ukuthi ayisekungena omunye manje ngoba uma ume kude nje ungatshela ukuthi lokudlala umuntu oyedwa ile yanto esikhuluma eqala no producer ode nje yenzeke itudo manje ayi asazi kodwa ukuthi into ezolungisa leyo kodwa ke ayiba balandeli kumele bayifake ukuthi cha siyacela ukuthi nisixubele mangabe niqasha abantu abahlukahlukene wala koshuna bomuzi basekhona hayi futhi ngibabonga kakhulu kwaba kwenze nje egatsheni nesitayela sakhe esiceleni mfethu naye nokubekezela kwakhe hayi ngiyayibonga kakhulu insizwa ukuthi ibekezele bezinto yakhe beyizwe ngoba iyasebenza kakhulu ilebe ngisho uyawashaya ama-hit awu-3 la ungadumile uGatshenada kudala akushaya ama-hit kodwa lutho kudala impela yaqala ngoba nje bengiye ngibuke ngithi baningi abantu abagitshezwa emakhanda kubantu thola ukuthi umuntu uyamuzwa wena ukuthi ithalente elikhulu la kodwa kunomuntu okwenziwa ngathi ungapheki kwakhe ngesimo sokuthi ke kodwa kena nembobe kwazi ukufikisa emsakazweni ethile nakubahleli bemcimbi ke sekungathi kungaphezulu komunye umuntu iliyadwisho futhi ngathi kwaba umngani nobani ukuze kwenzeke ukuthize ayishi manje ke angikuphiwanga kodwa ke ngibatshele ke nabanye mhlawumbe ukuthi basondelene nami abasazama ukuthi mhlawumbe mawukwazi ukwenza lokho mina ngiphiwanga ukwenza lokho mbukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama ngoShepherd waManqele ngidabwa ngapha wahlabisa empembeni isigodi hayi njengekhansela lenu iButternut sengidilivile ngizoke ngimeke ezinhlamba kancane zananga White Man wangapha emsiki umlungu nini abantu bengivulalela wena kwakithi angibukele kuPerfect TV mfethu ngibonge nesikhathi ukuthi nje uzohlala nathi namhlanje awubonga mina mfoka Manqele ake ngibingelele babukeli obingelelayo uThokozani Mkhize odabuke emsinga emachunwini odumeke ngelikamlungu emculweni kaMaskandi White Man isifakathi yebo into engatholakali abantu bakhulumshaya bengisengale phesheya kwezilwandle ekugcineni siyabonga ukuthi hayi na kanjani mfethu abantu bakho ayawufuna hayi futhi bese bekufuna yabona uma bengakulethanga manje bengizothi ngaphuma eminyango ngelinye ilanga bafice behleli hayi bebezoze bekushaya mfowethu hayi ngithi angikulamulele ngifike namhlanje mfethu usushilo ukuthi igama uThokozani wasembo ngapha emachunwini khona la iginqini and futhi uyayishaya ngoba namhlanje kodwa ungibambe ngophondo iphi intambo ukishiyelani ke manje hayi ngoba ngisazobuya nje intambo ngizokuphathela futhi ngizobe sengihamba nomunye udlala nenkostini khona kuzophuma enye into hayi senizwile uyena oyenzele inkinga mina isigenci ngathi akasiphathi yena washiya uthi kodwa baseza khona into yamehla bazongiphathela yona hayi ngenzela ukuthi masibuya nje hayi cishe futhi uyozuthi hayi asingakhuluma kudlale nje iginci vele ufuna kanjani mfethu lo uqala nini mfethu ungena emculweni senginesikhathi impela eside igingcini ngiqale 2011 ngisebenza eqenjini abafana bengedlane kodwa bengumuntu odlala nje isiginci lapho kunomunye umfowethu obekuyena osihola phambili baphinda abanye babheke besibaningi nje dlala isiginci mina kube khona olidayo kube khona ababhekhaya siba yi4 ela kuphi leyo qembu la ngasekhaya ela ngasekhaya ngoba phela
ubhuti bayamazi abaningi besebenza namashayina amahle ingedlane yadla into zayo bese ngaphansi kwakhe ke thina besikhipha phansi kwakhe sabafana bakhe abafana bengedlana uzenza isikhathi esingakanani lapho sasebenza unyaka kodwa ngoba besesesikoleni sikhipha nje album e1 sikhipha ngaphansi kuka Mambuselaphi yebo sasebenza ngaphansi kwakhe vele sikhipha nje album e1 eyisihloko sithi Imbawula angafuni sifike la eGoli safuna lapha ekhaya nisesekhaya vele sesekhaya safunda isikole awufunda kusiphi isikole mse ngifunda eDlabesuthe High School i-primary noma high vele nje ubuyithandele nje isiginca hlahle bengithanda ukudweba mina uthanda ukudweba bengidweba kakhulu umtshengiseni nje nomqomeni ngibadweba mina obe njalo ngiqaleke ekudwebeni esikoleni nje beke kubukwe nje la maphephe bengiwadwebile uburasta wasesikoleni hayi ngurasta impela yabona urasta ushaye izami impela ngikhumbuza kudala yabona nami esikoleni bekubukwa ke into zami lapha ke usingakazi nama social media ke ngabikho kanje ngithanda ukubadweba abaculi ngithanda phela nomculo kodwa ngibadweba nje ngiyawuthanda umculo ngoba ekhaya vele ikhaya lomculo ubhuti bedlala isiginca adlale inkositini bese kuba khona owakwethu futhi utelekile edlala isiginca umthetho bedlala isiginci kuyingedlana ingedlana edlala inkositini iphinde ke ihole iqembu yebo iqembu lasekhaya isiginci nje sikhona ekhaya kodwa ngisinakile ke ngithanda lento yami yokudweba ngeza ke ngapha ke eGoli 2007 ngivakashile nje ngisafunda isikole hayi isiginci mangisifica isiginci ke mawusibuka ungakadlali utshela ukuthi uzoshaya nje ilula lento kuba nalokho nje ukuthi hayi isiginci ngizoshaya hayi ngithi ngiyibamba lento ayisho lento zayo hayi ngiphathe kabi kodwa ukuthi angishanga kanjani manje lento hayi mayidlala umfowethu hayi ngibona ukuthi hayi ngiyithanda lento mangibuyele ekhaya qala udlala nangeminwe wena awufaki ngisho lezi zinto hayi ngakwazi nokukufaka ngibhizinesana uma ngibuyela ke emakhaya 2008 hayi ngibona ukuthi lento engiyishiyele emuva angisakhona ukuphila ngekho ngitholeke leli galane lamafutha hayi ngikhandele sami ndingase ngiqale nalezi zinto lezi sibize ngamakama esiginci ngayiqala nokuthi ishiyana kangakanani ngazakhele sami ke ngeplanga kwayisiginci futhi esikhalayo ngafunda nje ngaso kwathi ngelinye ilanga nje ngishana khona ngakithi kwi weekend kwafika uthisha owengifundisa angisazi ukuthi wayengifundisa siphi isifundo kodwa uthisha ukhoza wangithola ke lapho naye ngeweekend uyangibuza ukuthi hayibo isiginci uyasithandana uhlala ekhaya uhlala ekhaya ngidlala nje ngingasekhaya sho nayo ufike nje ngakithi khona akayilethile ngakithi engithola ukuthi ngidlala isiginci ke ngibuza ukuthi ngiyasithandana hawu ngithi hawu isiginci angihlukani phela naso wathi hayi ngifuna ukutholela sangempela mina nginabangani bami abadlala ijazz isiginci badlala nje kayi1 bethenge esinye mase beya kwenye ishow hawu ngathi hayi ngabe ngisize kakhulu nangempela nje kwadlula cishe amaviki ambalwa wabuya naso ngempela angilalanga ke ebusuku sikhala lesiginci manje buya nezinto zakhona ndawo yini nibiza ngani hayi azikho ngase ngikhandile ngase nginezokukhala umsebenzi nje wezandla ngomthetho ngumuntu owuthandayo kakhulu ubusuku bonke kuyazama hayi sifika isiginci vele asingithathanga isikhathi eside nganje mangizama nje ngazamela ngakhona ubhuti ke mayifika ebuye eGoli ngacela ukuthi abuye nesiginci sakhe bathi mase bengikhombisa kwase kulula ngoba into ebengizama noma ngangingazi ukuthi ngisetha ayifani nalesi asifeni nothisha nosupport okay kuze fike nalesi ubhuti ufika naso ngisasebenzisa lesi sesithini ngingakazi nokuthi kusethwa kanjani shuthi wafika nalesi evakashile wangikhombisa ukuthi kusethwa kanjani kwalula ke
ngathi mangithola nje lesi ngiveli sengi-right mina sengiyasazi nokuthi sisethwa kanjani. Manje lesiginci lesi usuyaqala-ke manje uyacula mhlawumbe noma usayidlalela iy'ngoma zama-artist nje ujabulela ukuthi busy nje nomgqumeni namashayina amahle nendidana yilo ngidlala nje lezo y'ngoma ujabulisa yilokho ukuthi kodwa nje hhayi mina angikho kahlahle ekuculeni angikho sidalo ngithanda nje isiginci kakhulu. Yikho beze bekuthatha bekushayisa isiginci naseqembini vele nje angangifuna ukushaya isiginci ngangekho nasekutheni ngake kuthiwa kucula mina. Ishitshani nini usungena ngapha nawe egincini-ke manje uthi hayi ukucula manje? Hayi la egincini ayingena-ke sengiyila eGoli ngomthetho. Hayi senginayo le nto yokuthi hayi cha nami sengiyafisa emva kweqembu iqembu hawu sekunesikhathi eside vele isagcina ukulenza soyidlalela wena ngaze ngeze sengidlala nje sengumuntu odlala isiginci nje ngidlalela abanye abantu. Hayi kwazi nami kwangifikela ukuthi hey uyabona uma udlalela abantu ugcina ubhayiziseka uthi wena usathi userious uthi userious naleli qembu vele bexabane bodwa gcine manje wena untunta kungazazi ukuthi uyiliphi. Ngabona ukuthi hayi angisungule iqembu lami ngoba le nto ngiyayithanda khona ngidlala kwabanye kodwa nginakho nami ukuthi ngiyafisa ukuthi ngicule nami. Ngisho ukuthi ngalo ngenza amademo hayi ngizwe kodwa ukuthi akahambi kahle. Awuzizi ngangilalela mina ngangingaba ukwenza ingoma mhlambe ngithumelela abantu igcwala yonke indawo cha ngangiyenzela ukuthi ngiyilalele mina uthi sengi-right. Ngazizwa ukuthi cha hayi sengingangena-ke manje sengingakwenza okungcono estudio. Ngaqala ukungena-ke 2016 ngayirekhoda mina futhi ngoba ngangifike eGoli ngathola-ke iy'toho ngakwazi ukuyibekela imali ngangena ngaqala ngezi-album yami yokuqala yayihloko sithi sesifikile. Baqala bakuze nangasemakhaya. Hayi futhi impela yathi ukuphusha impela. Hawu kwathiwa ubulindeni sokuphela kanti usiphuthisela ngento emnandi kanje. Ngibhizi mina nje ngidlala isiginci ngazi ukuthi abanye abantu kufanele becule. Akusinto yabona ubhizi nje la. Kodwa futhi phela ngangizwa ukuthi mina ngigudi kahle kahle ekubhekheni i-lead voice yami yayingakabi nayo ipower. Cha ungakayithembi. Hayi yayingekho right ngangizizwa nje ukuthi hayi akukabi right lo. Hey shuthi ngabe la emculeni yazi kumnandi kwathi abafana nawe umuntu ayibona ukuthi azangabi right. Awathi ngiqale nje phela besiwenza amademo sibe baningi ngizwe omunye uthola ukuthi amademo ingoma zakhe zamademo segcwele kubantu kusho ukuthi uhluleka ukuzizwa isengale ukuthi ayikabi right useyahlekwa ngedemo kanti bekufanele ayenze yena alalele yena noma alande abanye abantu abazi ngomculo hlale phansi kulalela ukuthi yini engingayilungisa kodwa inkinga ukujaha udumo ukujaha namlungu umculi ungakabi right umculi kodwa manje onamaphutha amaningi kakhulu amaningi two abantu sebayiproducer ngithi ayish leyo kuproducer ayikho right ngoba mina makuzokwenzeka uthola ukuthi akekho umuntu ozongiproducer kufanele ukuthi mangiqede umsebenzi estudio ngihambe nawo ngendlini ngiyoyilalela ukuthi iloko kufanele kulungise naloko ngoba ayikho right into yokuthi uproducer wena ayikho right. Uzizwa kanjani Joro? Kunzinyana ukuzizwa ufuna ukuthi lento lokhu uyilalelile kaningi uyakwazi ukugcina uzwe ukuthi hayi lokhu kurong lokhu ongenasikhathi ngeke uyenze. Hayi mawujahile ukuthi ujahe nje ukuthi kuzwe abantu angeke uzuzwe. Uproducer vele usiza ukuthi lawo maphutha kanjalo ungena lapho. Yebo amaphutha mhlambe uyafletha ivoice yakho noma ingoma yakhe ikhomba ukuxuba inkathi edlule nenkathi yamanje. Uthola ukuthi inkulumo yakhe ayisazwakali kahle. Ukusiza lapho ngomthetho. Phela isikhathi esiningi sesiyabona manje abantu bayiproduce kodwa umuntu uyabheka indidanizi yahamba iproduce omgqumeni nezohamba iproduce uxayo uthi kona lapha esikhathini samanje ngabe sebathi benamatalent lawadlule ngalendlela hey kulesikhathi samanje wonke umuntu uyazi wonke umuntu uyazi akekho ufuna ukuthi akazi make kuthiwa utshelwa into
ubona ngathi akaseyena umuntu namlawula nje mhlamba ngathi akanamandla mhlambe noma ngazo umsizingeni eliphansi kanti ukutshelwa kuyimpilo nje ngomthetho ukutshela ukuthi hayi wrong la ukusukuhlanganisa nokwakho kuphuma into right kakhulu. Siyabona mfana Mkhize angena 2016 emculweni and futhi ingoma uyayivonga ngesiqamba manga idlalela isiginci awugcini ukuthi udlala isiginci uyacula until is 2024 manje yeah 2024 so to 10 years lo ngithe mangikhiphe le album kwawukuthi vele ngisayidinga nami i-company engingasebenza phansi kwayo yeah kwase kuvela ukuthi ubabwashe lemhlophe uzohambela indawo enza ama audition yeah ngangila eGoli ke kwathi uzo eMsinga uzo eNkandla ngicupha ke nami ilanga laseMsinga ngathi hayi impela ngizokwehla ngisukela eGoli ngeMsinga ngehla ke ngaye eMsinga hayi 2016 njalo kuphumele album futhi kodwa ngisadinga vele umuntu ozokwazi ukuthi angiphathe nganikela khona ke zayikhala ke Mphelankani mangaphosisa icishe sasi 33 la kwakwehla indoda ukuthi ke phela ubaba uNgcobo uthi indoda nesiginci sayo nephimbulayo lapha estage adinge ma backing akufuneka umuntu la ozoshaya lesiginci uzenzela yonke into yebo kufuneka umuntu oshaya isiginci aphinda ayiculele hayi ke vele wena suke ke sasiphambili ke mina sibaningi ke vele edlala iginci ekhaya khona umfowethu utelekile kube unqinqike ozalwa ubhuti Ngedlana bese kuba yimi safika ke vele lisabhalisa thina shothi kwaqala umfowethu weza ke unqinqike kweza mina ngaba nje wesithathu shothi kusalandela ke 30 ke abantu Number 33 sahlala ke salinda kodwa ke ngiyayizwa vele ingxoko ke kodwa la eduze kwami ukuthi hayi bathi wena haya kusageji asazi noma ungawu number 1 kodwa nje wena usuwothathiwe wena hayi nami kodwa phela kithi abantu basangena bayacula futhi la hayi angithembi kanti ngempela bazothi mabe jaja obaba uNgcobo cha impela ngiphume unumber 1 lapho kufuneka abantu abangayi kwakufuneka abantu cishe kwakufuneka abantu abawu9 kodwa kuzothathwa 2 kusazohlunga futhi kulo 9 kuzohlunga kule 9 kuzohlunga 2 wena ngaba unumber 1 kulo 9 kulo 33 ngaba unumber 1 ke kwafuneka kodwa ke 9 ke phela stage yeah hayi lapho ke nami ke ngathuka ukuthi hayi bantwini abangaka kushuthi into engishoyo kushuthi yezwakala kubantu ngoba cha nabantu vele base bengitshelile nje ngoba wawufika ucule bese uyohlala futhi nabantu vele ababukayo nje ezihlweleni vele babesho hayi wena hayi uthathiwe wena nangempela ke namanje vele ubaba uNgcobo yasebenzisana naye kuyihash movement uyihash namanje ngikhona na kuyihash movement ngiyaqhubuza ngapha ngumlungu ngiphinda ngibe khona ngala okumuntu ke osiqeqeshe kakhulu ke kulento ye live ngoba ngiqabuke ngaye mina hayi besingayazi thina besazi ukuthi sidlalela sodwa mase kuhlangane iband yonke kuyinto enzima ukuthi siyenze thina kodwa nje umuntu ongiqeqeshe kakhulu kodwa kwenziwa abalula yebo awusekubalula manje zenza kanjani lezi zakini zakwena ngaphumba lapha ahamba baphuma kunani uthi ngisazi ke babe honamba babe khona kule 9 kwathathwa ngake wagcina ethathe 2 wayesezosebenza sezorecord noma kuba lo mfowethu usacula la mthathana yebo ukhona futhi la eGoli wakhona eMsinga uJamludi ngiyalazi igama uJamludi udlala istyle esila kumfokamolo bekumuze sagcina sithathwe naye ke kwawukuthi ke angimileke ngoba into yakhona yenzeka kwaba nje nokuthula isikhathi eside
shuthi ku2017 angangakhipha nami ngisabhekile ukuthi kwenzeka kanjani ngabona ukuthi thule isikhathi eside ngaphinda futhi ke ngazama ukuxhumana nomunye ubaba ukhoza wangakithi ngacela ukuthi ayakangichase ngifuna ukuqhubeka mina nokurekhoda saphinda sesi album yesibili yayithi konke kuphelele sesenza bani 2017 or 2018 shuthi kujampa unyaka saphinda wabuya ngabuya futhi lapho kunengoma abayithanda kakhulu ngihamba nocela zimnika ethi siphuma lemsinga okuyona ke ingoma esikhathi esiningi ayisala stage ngoba ngizwa kahle nabantu engisebenza nabo futhi bayizwe egazini kwaqhubeka futhi 2019 ngazokhipha esihloko sithi isothamlilo yebo ile album ke iphushe kakhulu ke yona wasoqala ukubona yaphusha kakhulu ngoba ngisho ngihamba ama promotion mina ama CD yayo ngempela aphela ke impela kimi lona aphela straight kwazi waphoqa ukuthi ngiyolokhuza ngilanda yaseDakota ngoba ngangasenawo esandleni kanti eDakota akhomba ukuthi awahambi la ma promotion ngiyakwazi ukuwaphusha kakhulu ayaphusha kakhulu ke yona kodwa ngicabanga ukuthi ukwasiza kakhulu futhi ngasebenza no Thamsanqa kwi-promo ngenza promo kwangisebenzela kakhulu ke lokho yaphusheka 2020 ngakhipha ethi ubuhle beXYang naleyo futhi iphinde futhi yafaka elinye igiye uyabona ukuthi kodwa ngiyabona ukuthi ke isiphusha kakhulu nje isizwa naye leya ukuthi ngikwazile ukuphusha ngayo le isifika ayiphushe kakhulu ke le ubuhle beXYang kodwa ke yaphazamiswa yilento ukuthi iCovid ke iCovid yavuda kakhulu doti yasilimaza ke iCovid awukwazi kuya kuma promotion akwenzeki ngiyakhumbula nje sithi sokuphusha kwamaye amaphoyisa afika avala nje cishe kusadlale abantu abayi2 afike nje avala angakwazi ukuyiphusha kodwa ngibona ukuthi ku social media ifikile impela is 2019 le 2020 kwagcina ke kujampa ke futhi 2021 angakhipha vele kusokuthi zoCovid vele zakapakela kiyo futhi sangakwazi futhi na ukuphusha nangawo agcina manje sitheneka amandla ukuthi ayilento isebenzisa kabi ayizime ngagcina ngakhipha ke 2022 ialbum esihloko sithi Lifake Lonke ngiphushileke nangayo leyo kodwa angiphushanga kahle ayifani nalawa akuphushe kangakahle ukuthi isimo ke izimo ayifani angikwazanga nje ngoba into ebiyenza ukuthi mina ngikwazi ukuphusha kahle yiwa ama promotion ukuthi ngihamba ama promotion ngikwazi ukupromote besibona abantu ukuthi stage senze njani dayisa nalapho masebekwazi nokulalela ke nengoma kuze ke kufika ke last year khipha ke iEP 2023 esihloko sithi isithini kuze love back ihamba kanjani iphine nje lapho ngiyaphusha kodwa ngifuna uqamba mangayiphushe kahle ayifani before iCovid la hayi lapha 2020 ingiphazamiseke kakhulu lapha futhi ubuhamba impela kube engekho le COVID hayi iCovid ingiphazamisile kakhulu ke kodwa ke nento engicabanga ukuthi ke ibuye ngishaya ke nakho ukuthola ukuthi uthumela ingoma emsakazweni okuhlukahlukana bese uthola ukuthi ingoma zakhe ayidlala abalandeli belowe kubuza ukuthi kanti ingoma zakho idlala nini nemsakazweni akhuthalela umsebenzi uthola ukuthi neminye makwenzeka idlala ialbum ka2019 abantu manje sebebheka umsebenzi omusha ukuthi udlala emsakazweni vele kudlala
ingoma eyindala mfana asafuna ukucula uyavilapha buka kusadlala iCD endala abazi ukuthi usubmit ilokhuza ingoma seyithumela imsakazo eminingi siyayithumela ialbum nealbum mangiyikhipha mina ngiyathumela umsebenzi wami ngiya-email ihashi movement kwenzakalani kuyihashi sisalindile ngomthetho ungcobo-ke uthanda-ke izinto-ke ezisezingeni vele uyengathanda ukuthi izinto azenze ngokubhuduzela noma-ke sekunesikhathi eside phela sibhekile kodwa khomba ukuthi izinto ziyalunga ngoba nakiwo lo nyaka nje sesike sathi uqala nje sanemicimbi esisebenza kiyo kodwa-ke uthe uyazama kuyahlangana ikhona ikhampani enkulu esingakwazi ukuthi sisebenze nayo. Ngathi nohlanganisa lokho nama-sponsors iyozibe kanjani? Yebo. Abantu nje sinxusayo ukuthi basondele emsebenzini esiwenzayo ngoba uzame kakhulu ngoba phela kuliwa nokuthi umuntu angagcini nje ithalente lakhe kushabalala nje agcine ukudlala iginci uthola ukuthi seyidlala ematshwaleni ke manje. Alisasebenzi lutho-ke lapha ithalente. Ikhampani le enirecorda like uthi ngakhipha umlungu ngaphansi onto enihlangene niyiqembu elilodwa izo recorda iqembu kodwa ke bathembisa ukuthi ke mhlawumbe ukubeka kwesikhathi singabe sisirecorda nga-1-1 ngoba nakhona usirecordile khona ingoma esihlangene kizo khona ingoma esihamba kizo futhi umuntu ngamunye nibangaki pho meseninonke siba u9 wathatha endaweni ikakhulukazi kodwa KwaZulu Natal ubehambela konkandla kokuphi sihlangene nje ezasolundi insizwa lapha noma kugcineke ngicabathi ke kugcinene kuhlungeni kwakhe kugcine kwenza ukuthi gcina abasemsinga bebe bawu2 bese ke lezi ezinye indawo 1-1 cishe ke kodwa kukhona indawo mangibheka ke mhlambe ezagcina ziba nabantu kusho mhlamba abashaya eceleni bonke ngoba nakho kugcina phela sesiba bawu2 thina abasemsinga hayi kusho ukuthi kugcina kuzwakala ukuthi le ndawo le yakhambi ka abake bethu ukupractice wala mfethu yabo sesiba ama-CD ngicathi mangaphosisa awu5 ngaphezulu 6 nge-EP awu5 kahle ama-album odwa full album siyazi umuntu odlala kakhulu kuma-promo umcimbi asazi ukuthi bangani nawe kodwa sisaya lapho ule 5 iyiphi ingoma owazi ukuthi ingoma la ungathuwa esikese uphuma ungayidlalanga le hayi impela yihlwele fana ngeke uphume stage mangakayithinti nje le wethi hayi iyo lethi ubuhle be-X hayi iyona impela iyona nje abantu abasuke beyifuna kakhulu nale kacela nale kacela ngiyakuzwa ngoba insizwa engigijima nazo insizwa zikaShaman zishaya kakhulu uShaman why nokhatha eso squad ufuna ishaya uShaman vele ngakithi sizidlala uShaman vele mhlawumbe sithi ubaba acule sawa bafict ucela vele sesimbalile ucela zimnike kube umlabalaba kube uSimiso Khumalo ku-EP engigcine ngayo ufisharishe uGatsheni iyasebenza nele yama-feature ukuthi like ubulanda uGatsheni umsebenzi mhlawumbe uzothi kancane hayi iyasebenza kakhulu because nami ngibuka ngathi kusele lapho phela kodwa ingoma uyayishaya angisazi kushoda manje hayi nganje mina ngokubuka kwami isikhathi isikhathi singasibala nje mntazikafiki kodwa nje into ebuyishayo ukuthi ngoba asinawo namakhampani apowerful marketing yona into eshaya kakhulu kulena ke emcimbi hayi kodwa sengayitshela nje ukuthi hayi sebungibiza mabethandile ngoba ngizame ngandlela yonke mina ukuthi istage sami la eGoli bayazi nendaweni ngakhulu mina kuthiwa kubekwe isiteki suka nami nje yonke indawo
kwaze kwawukuthi ke ngithi ukwaqhelela kancane ama promotion yeah kodwa nje bayazi ukuthi estage ngenza kahle kakhulu kanti nase studio futhi suke ngiyimiselile yeah mfethu kuyazwakala ezinye ingqinamba sikwabhekana nazo yiziphi ayish ngathi nje yiyo kahle leyo yomcimbi kuphinde kube ile yasemaredweni radio station hayi cause mongaqasha lapho ngicina ngingazi ukuthi kahle kuhamba kanjani ngoba ikhona umsakazo ekhipha inamba ithi mangabe usuthumelile sicela ukuthi ulandelele kule number ukuthi umsebenzi wakho ugcine ulalelekile noma ugcine udlalela emsakazweni ufone awuthi uyafonela lezo namba uthola ukuthi ayabanjwa nje star ngalezi insuku abasuke beyibekile ngoba bayasho ukuthi le number ufona ngolesingaki nangolesingaki cause le yase Redden phela inkingi yabo bengakuqasha emcimbini shothi awuthola imali yokuqasha kanti imali ongabe uyithola eyokudlala emaredweni nakhona masungasadlala so inkinga futhi ungathi nje ithemba ikakhulukazi mina sengilibeke kubalandeli sengilibeke kubalandeli ngoba abahleli bemicimbi ayisengicele kakhulu angisazi ukuthi sekuyiphi indlela engabe ngicela ngayo kanti kancane kukhona umhlelo womcimbi ongakwazi nawe phela into ngiyimangala nje uthola ukuthi ezinye izinto ikhomba ukuthi hawu uma ngaluthi hey labantu bayangazi ngiyakutshena uthola ukuthi abantu bayakwazi kodwa manje nje kahle bakushalazela hayi sigcine sengibuka mina ukuthi kushuthi kunenye indlela okuhanjwa ngayo noma kufanele ukuthi ngizwane nobani kuze ngikwazi ukungena emcimbini kodwa hayi ithemba sengilibeke nje kubalandeli ukuthi cha mangithola isupport kiyo mina kuyobe sekuphelele lapha ku YouTube izinto eziko ama page akho okay YouTube Facebook TikTok konke ngaphansi kwami lo ngcono mfethu kungcono sele right la YouTube monetize manje uthole imali monetize u1000 sefile subscribers ayiselidlulile ikushodasho sekushothi watching hours man safuna sicheck safuna sicheck kufanele phela efuna senze ukuthi imali kakhulu because mabe ngaqashi bengadlala eradweni indaba ya online yona sisebenza kulezi zinto abantu sebe stream umculo esiqamba manga hayi ikho nje nami sengithi hayi ngithemba abalandeli ngoba kukhomba nokuthi thina sifike angifuni uqamba manga ukufika kwethu thina i-social media hayi bengayi-understand ukuthi yini kwenziwani ngena abantu abaphaphayo ukhona ubhuti nje ongifake kakhulu kiyo uMthembiseni Buthelezi engifake esaqala nje ngifaka kuFacebook mina ngidideka nje ukuthi uFacebook uthi uzongenzelani lo muntu impela hayi ngeke ngawubona futhi ki-album yami yokuqala ngabona ukuthi abantu bela sebebaningi abangaziyo ngoFacebook yingakho ke nguhlonipha mina abanye ngiyabona phela nje ke bathuka inhlamvu badlalela kiwo ngezinye indlela mina ngwazi ukuthi into esebenzayo kakhulu le uFacebook fethu into ye-social media fethu ngiqamba manga iyasebenza uyabona nje ukungena nkampani mhlawumbe inkampani nowadays ziyavalwa zibulawa social media ukuthi umlungu no YouTube isigisi no Facebook uzenzela yena emarketelo efana umsebenzi inkampani izokwenzana shothi wena usuyipromothela umsebenzi ayisekho into ezoyenza so the time when upusha abantu lapho ukhuluma nawe then ngomsebenzi wakho ufaka abantu even ukuphusha abanye abantu ethe marketing khona abantu abanoma ngibone onke abantu uyakhuluma khombisa imarketing because uyabona lo mjidi uyaphila lo abalandeli balo bazosuka beyosupport umlungu nalo yebo type mjidi oright lo ngethe marketing abalandeli baze bethethe bethi hawa business nemsebenzi yabantu sithi siphusha wena mina ngithathi njengokuthi into okufanele size mina futhi umuntu mayenza kahle mina ngikwazi sidala ukubamba kuloko ukuthi kufanele ezwe abanye abantu hayi sidalo ngeke mfethu hayi zenzele yonke into futhi uqhubeka kanjalo ale ufuna abantu ozokumarketela and the good part ukuthi into zakho zikuwo yazi abaculi abaningi izinto zaba zikho kubo face
umsebenzi ku-YouTube bayafakelwa umuntu mayithola amasenti mhlawumbe wenza u500 umuntu ngeke akunike 500 wonke ngikufakele mina sengizothatha 250 nawe 250 emalini yakho phela yabo nje leyo nto le i-right phela iqhubeka kanjalo ngiyeboneke manje khona na osukusebenzisana nabo mabe perform live yebo kusebenzisana nabantu abaningi ngikulekelela lapha kuGatsheni ngikhona futhi kuMakhabazela kamba nomlabalaba sike sasebenzisana naye sikwamaphumulo siyosebenza kwamaphumulo nje labo bafutha abawu4 uma bewudla live nje usuku khona yebo ayisuke ngikushawa ubala 1 hayi udepend ukuthi ufike nomuntu okanjani ngaku2 ngiyabamba naku1 hawu inkonzi kade yalide babu1 dlala hawu mina ngiphelela icabela impela nje mangiye studio nje kushoda lezo zinto ezimbalwa naku umuntu ongixhasayo mina angimenzeli indleko kakhulu isiginci ngizoyidlalela ngizoyilidela ngibhekele usezobhadala lezi zinto ezincane nje okustudio kuphela istudio nje hawu usazokhokhela umuntu ozofika ezoshaya 1 hayi futhi nelokhuzana izinto eziningi ngiyayizama ukuthi ke ngoba phela ke into engithanda kakhulu isiginci isiginci ayangihlukani naso mfethu 2024 khona mhlawumbe singalindela noma isingili nje noma i-EP nyana singalindela i-EP yeah i-EP ngoba leyama album yona sesimane siyayenza nje ngokuthi ke nabalandeli bajwayele lokho kodwa sekusebenza kahle ama-EP impela i-EP noma isingili ngoba gcineni isuke kuleyo album kuzothathwa lezo ngoma noma ezimbili kube izona ezisebenzayo hawu qinisile lapho manje singayenzelani sisikhona isikhathi noma hayi uzomemezela nje einkundleni maso-right sisekhona umthetho isifiso sami ukuthi ngidlale isitayela leso kuyisona kahle kahle engafunda ngaso esibizwa ngesichunu bedlalwa ubhuti ngedlane namashayina amahle nocela zimnike isona sitayela ke abantu abangikhalelayo ngaso ukuthi sicela uzama usibuyisa ngisenhlelweni zokuthi ke ngisenze kodwa ngelinye iqembu bese iqembu likaMlungu liphume ngogudi shuthi le EP ezophuma kuzobe ngelinye iqembu kuzobe kwelinye iqembu alikabi khona igama lalo noma sifihleliwe soza ngetshe njengenyoni hayi ngisafihleliwe kwamanje kodwa lona linenkosi phakathi hayi engilindele lo suku be ngiyathemba ulindile uDisemba njalo hayi angeke ufike uDisemba hayi ngcono phela abacuba futhi uDisemba hayi sigcina sisebenzisana kabi la kube khona abagcina uthola manje yina sestudio asisaphathe kahle sekungathi uManqele uthola isikhathi eside yena kanti mina ngumkhize nginikezwe isincane singaka kanti ubuyela manje hawu njengamanje kusebenzeka kahle thu nabantu umsebenzi wakho uyanakeka mawukhipha nje kanje bayakwazi sebeyawusupporta kakhulu umculo manje ayifethu bawusupporta kahle kakhulu mawubuka nje ngenze sibone buka umlabo kade shaya 1 million uMafikizo kade shaya 1 million mawubuka abantu kwabakhipha ngoDisemba bezokushaya bebengeke ngoba lapho isuke sekusebenza ipolitiki hayi lapho kulungeke lapho ngisho washaya ihit enjani sebethi noma beyizwa ngoJanuary uthola ukuthi manje seyadikubala lo besathi uyayincoma kuthiwa hawu nanihlaleni ngayizwa yaphuma ngoDisemba wayizwa manje sengathi akusenamsoco wabona umalume waduma nini qala ukuduma ngoJanuary ubuza ukuthi hawu hele ibimnandi ngoDisemba but ngokuthi abantu abayinaki ngoJanuary sengathi ukhiphe ngoJanuary uGatsheni sengathi ikhiphile futhi ngiyathemba nawe ukhiphe futhi uzothola i-attention kahle ngicabanga futhi nalapho isiyobuye sizodlalelwa live lo CD la endlini ngoba nami cha sengiyafisa ukuthi uMlungu ngimkhiphe lapha kuGudi
uze ngikwazi ukuphiwa indlebe kahle ngoba yilapha ku December uDecember ayisiminyaminya ugcina manje ingoma yakuthola ukuthi sebeyincoma ngonyaka ozayo olandelayo kanti wena wayikhipha ngalesa sikhathi nawe uthi uyithembile bona uthi lo mzuliswano ola ku December uDecember yafunakala la ibanye kodwa hayi sebekhomba ukuthi hayi iya ngokuphuma leyo nto sebelalela wonke umculo hayi mfethu cha ngeke sibasukele mfethu hayi bawuseka benza into enhle kakhulu futhi sebeyaqonda ukuthi ukusupport into enjani online la awulahlelwa lutho ngena nje ubuka ingoma ku-YouTube uyishele kanjalo noma ungene lapho iTunes banibani ubuka music manje umlabalaba usebenze naye kawu2 kanye hayi umlabalaba ayisondelene kakhulu noma ngirecorda nje thiwa beze ucula isikhathi esiningi uba khona mhlaza lezi iginqini idlalayo uhlanganiswa yizo nje uthanda umusic wanayo uthanda umusic nawe futhi ubuye futhi uthola ukuthi usebenza e-studio sakhe kuyenzeka ngesinye isikhathi ngibe khona ukuthanda nje umusic ihlanganiswe yiziginci okay and then masifica umlungu ehlalele ekhaya nje umuntu othanda ukwenzana ngekho la eGoli akekho eginqini mina ngumuntu othanda ukuba busy nje egcekeni ngithandela umsebenzi wasekhaya mangiphumule futhi lapha akukho kunye isiginci nje izolobhorekela kuso hayi futhi angisasithathi nje nanje ngokuthi ukubhoreka ngiyasebenza and then your favorite team oyithandayo la eMzansi khona ibhola ibhola lebholeni ibhola ngizwa makuxoxwa nje ngithathele leyo nkulumo ibhola liyangihlula ihlekiso ukuthi uthi ibhola ula ade kukhona nojikelele la izolo bakhala ngomlabalaba uthi akazi ngisho nokuthi khona yini naye sengiyabona ukuthi ihlala eyowaza la ngaphela nokuthu hayi impela ibhola angazi mina ngangithanda ukulidlala noma nangaso leso sikhathi makuthiwa leyobukwa hayi ngizolibuka kodwa angili-enjoy kahle ngi-enjoy mangilidlala mina kwi-TV u-enjoy ukubukana noma uyithanda na-TV hayi kahle ngathi nje sabaculi abaculi abaningi nje thanda ukulalela umusic ukubuka nje i-TV hayi abakhoni akusimi ngedwa impela ngiyazi ukuthi sibaningi indaba yokubuka i-TV hayi asikwazi ukuhlalela i-TV ukudla okuthandayo shayi ukudla okay angikhethi kodwa ayufisha nguthanda inkomo yamanzi hayi angiyithandi kahle inkomo yamanzi angazi noma kwenziwa ukuthi phela mhlambe ngakithi asinawo umfulo omkhulu mhlambe ukudoba hayi futhi yona le ikuze kube ngcono le lapha ethinini hayi le philayo lebhelila hayi inkinga ngiyakuzwa mfethu angikho mangathiwa mfethu nangu mfana osemakhaya msingi nquthu kandla kuphi ofisa ukuzongena egencini ngamthiphisa ngani wenza umatric manje uyawuza ukuthi uyeze eGoli ngathi umatric akangagcini kiwo mawukuthi khona into akafisa ukuthi angaba yiyo ngokwemfundo akayoyifundela leyo nto nangu umfo wangakithi uZondi uZondi ubethe efunde benza iginci ngapha kodwa ke futhi akade ngakhona phela okugadayo ungathi uyahamba uyofunda lapho uzujika wona uzunaka iginci kuphela ke manje yilo sithi uyafunda ujika ungasaphasi manje mawubona ukuthi zikhomba ukuphazamisa cha linda nje uqede bese ungena ngala igincini ngoba ayiginci ikhetha abangani zimenge indlela ungatshela ukuthi wena ngizongena bese ngiyaqashwa ungene futhi mhlawumbe uyishaya ihit kodwa bekuncwinye nje la ukuthi asikuqashi manje ingakho ke kufanele ukuthi ayifunda ukuthi uma uthola umsebenzi ke usuyazi ukuthi ubalance ngomsebenzi wakho uyazenza neginqi ngala mina ngingabafethu njengibazi abakhona la endleleni futhi nawe uyabazi abantu bayisebenzele futhi abanankingi bayiculela futhi ukuthi uqashiwe akaqashwanga cha kumnika istress
mina njengami nje ngoba phela mina ngifundele mina gcine nje mina kwa matric kube kuyinto engiphatha kabi ukuthi angiqashiwe kodwa ngesimo sokuthi sekwangiphatha kabi isikhathi eside akusezweli nomuntu ekaqhamuka ngitshele nje ethi ngiyokuvalela emcimbini othile kuyafana obephatha kabi yena mina ngeke ngisaphatheka kabi swajwayela hayi sengakujwayela nje ukuqashwa futhi sewungijabulisa nje lokho okuvelile kodwa futhi nokuvaleleka akuseyinto engiphatha kabi sithemba abalandeli man hayi sekuyibo nje ngithembe futhi nakhona ikakhulukazi mawuthi bayangikhulumela kuyizwakala kodwa engibabheke khona ukuthi makuthiwa ngikhiphe ingoma abayijabulelayo bayisupport impela mfethu nathi sikucelile namhlanje ufike mfethu uzohlala nabo abantu bakho sixoxe nomlungu bemnandi kanje ungathini kubalandeli bakho mfethu nawe emakhaya abathandi bomculo wamaskandi balandeli nje ngathi abalendelo olukhulu kumlungu sekuningi mina engisangabenzela khona into engicela kakhulu nje ukuthi bangisupporte kule msebenzi enginayo bakwazi ukungena elokhuzeni einkundleni ezifanele lapha kuma platform music bangilalele khona ngikwazi ukuxhaseka ngiqhubeke nami nomculo wami ngiyabathembisa nje ukuthi sazobaphilisa futhi kuningi kakhulu mina engabe ngiyakwenza okuhlukahlukene la igingcini umusic kodwa ngesimo sokuthi gcina ke loba sibambeka ngophondo gcina ngingakwazi ukuveza zonke ingxenye zami ngokumculo ukuthi mina ngikwazi ukuthi nokuthi kodwa nje mabe nganginika isupport nje ngaleyo ndlela hayi mina kukhula abasazokubona egameni likaMlungu imuphi ushona uthanda sakhona noma umuntu awumthanda mina music ayidala kakhulu angena ngazi kodwa ngangineminyaka emingaka kodwa nje umuntu oqala engaziza ukuthi yabo mangilalele lo muntu ngimncane ngisalala phambi kweredo inalento ecwebezela ispeaking ngitshela ukuthi yibo mhlawumbe labantu abaqina ubaba lapho ubaba uNgcalothi wasemsinga ayi wayengithindela kanti ngaleso sikhathi nobhuti usengene ngala emculweni umashayina manje shuthi kwathi makudlula ke isasasa likaNgcalothi ke ngala kumashayina amahle kwafika ke insizwe embili hayi efike yayizayishintsha kakhulu lento kaMaskandi umgqumeni nendidana konje yangakwenenye umgqumeni wangaphe kahle enqotho ayi mina kushuthi kwakusho ke kodwa vele ukuthi ngizogcina ngikule ndima ayi mina bengingakwazi ukuthi ngingabadlali bobabili kodwa ukusupport bengisupport indidana kodwa kungavumi ukuthi ngathi angeke ngahlala ngingasizwa lesiginci esingala nephimbo futhi lakhe ngilithanda futhi kodwa mase kuyiwa ke phela ipolitiki hayi ihlezi ikhona phela ngizolwisa nje nami kodwa ngibe ngazi kahle ukuthi hayi mina ngihlale ngingamlalela umgqumeni angeke futhi ukulalela njengiseni leto yoqhawe lami ngesingawo yabalimaza nabacula abalandeli nangaso lesasikhathi yabalimaza kakhulu mina njengoba dinga umuntu ke osondele phela kubhuti esebenze namashayina naye futhi esakhipha hayi ibalimazile kakhulu ngoba bekugcina uthola ukuthi nakuma company abasebenza ke uthola ukuthi bona abasathola ukunakeka kunakwe labantu abathile kodwa ke okwaba ngikusoli kakhulu ngoba kwenzeka nje babe ngaqondile bona ukuthi kuzoba nje babe bayabanga nje wagcina into yabo isiyenza ukuthi abalandeli ke beba amaqoqo iba wrong ke maye usuthola ukuthi ke isiyenziwa ngamasibungu ngoba ilimaza amanye amathalente ngoba kukhona abanye abantu okugcine ngempela izinto zabo ishabalala zinganakeki ngokuthi kukhona lembange khona emculweni kodwa manje
nethema ngathi khomba ukuthi iyadlula manje. Yeah, siyadlula isikhathi siyaphela. Ubona no streamer music manje uthi umfana mayifikile nje wacula kahle hayi isupport usiyayithola. Kodwa uyabambeka ngala kule mcimbi angazi ukuthi kubangwa yini ngoba uthi umfana etrenda nje kahle eyishayela ingoma. Kodwa kwale nje ukuthi abahleli bemcimbi bonke bemenze nje ke kuthiwe nje lo mfana ukhipha isingile. Kodwa nakho senezimoto ezingaka. Siyafisa lokho ukuthi kwenzeke nakubaculi bakaMaskandi. Eke khiphe nje ingoma eyodwa ezingaze zibe mbili. Kuba kuyenzeka kopiano. Yebo. Kufanele be rich ngesinye. Akhiphe nje ingoma eyodwa. Bemqashe nje ngayo ekwazi ukuvusa kubo athenga imoto. Siyafisa ukuthi impela kwenzeke engaze kuthiwe hayi mhlambe kuqondanile lo mfana ake simbona ake phinde. Cha. Yashapha ama hit awu3 la. Yona nje leyo ngoma. Cause emcimbini mfethu angiyazi nami ukuthi uqasha kanjani. Awunqeni usibona ama event awu3 ene line up ayodwa. Efana ngama shi. Efanayo Baqhube bangikaka. Shothi ibona kuphela lapha. Nokunye ngibonayo kwenzeka kodwa ke ngizocela kubalandeli ngomthetho. Yeah. Ukuthi ngiyacela abalandeli beke besupport umculo ngokuhlukahlukana kwawo. Lo kaMaskandi ngoba kaMaskandi kodwa unoshuna abahlukene. Impela. Beke besupport sengimanga ngiyabuka sengathi kusupporteka into ethi ayifane. Umsili. Ngiyafisa ukuthi basupport umculo ofana no Khansela. Umfazi omnyama. Bhek Musa. Yebo. Obahu. Mawukuthi nje umuntu usebenze kahle. Bewusupport kungabi nokuthi angathi nemculo ome ngendlela eyodwa supporteka. Wangisho ngene. Nabahleli futhi nabo benze kanjalo noma kuthiwa basiqashile kodwa akudlale phela ushuno ongathi ukaBhek Musa bekungena wathi kwaMgqumeni hlukahlukane nje. Kungaba ngathi uma ukude kuthiwa usozuzwe kuthiwa sekubani. Cha uzwe nje ukuthi sekungena omunye manje. Ngoba mawume kude nje watshela ukuthi lokudlala umuntu oyedwa. Ile yanto esikhuluma eqala no producer eyodwa nje yenzeke etudo manje. Ayi asazi kodwa ukuthi into ezolungisa leyo kodwa ke ayiba abalandeli. Kumele bayifake ukuthi cha siyacela ukuthi nisixubele mangabe niqasha abantu abahlukahlukene. Wala ko shunu bomuzi basekhona. Hayi futhi ngibabonga kakhulu kwaba kwenze nje egatsheni nesitayela sakhe esiceleni. Mfethu. Naye nokubekezela kwakhe. Hayi ngiyayibonga kakhulu insizwa ukuthi ibekezele bezinto yakhe beyizwe. Ngoba iyasebenza kakhulu. 11 ngisho uyawashaya ama hit awu3 la ungadumi. Ugathenada. Kudala. Akushaya ama hit kodwa lutho. Kudala impela aqala. Ngoba nje bengiye ngibuke ngithi baningi abantu abagitshezwe emakhanda kubantu. Thola ukuthi umuntu uyamuzwa wena ukuthi italent elikhulu la kodwa kunomuntu okwenziwa ngathi ungapheki kwakhe. Ngesimo sokuthi ke kodwa kena nembobe kwazi ukufikisa emsakazweni ethile nakubahleli bemcimbi ke sekungathi kungaphezulu komunye umuntu. Iliyaduyisho futhi ufuna ngathi kwaba umngani nobani. Kuze kwenze ukuthiza. Hayish manje ke angikuphiwanga kodwa ke ngibatshele ke nabanye mhlawumbe ukuthi basondelene nami abasazayo. Ukuthi mhlambe mawukwazi ukwenza lokho mina ngiphiwanga ukwenza lokho ngazi ukuthi mina kufanele ukuthi umuntu usondelane ngokweqiniso mayizwile into yami isebenza akufuni ukuthi mhlambe ngize ngimbone icathulo ukuze angenzele okuthile. Ufuna mayengizwile nje ukuthi hayi lensizwa yamkhize ishayile ingoma. Ngicela ukuyenzela ukuthi la nginamandla khona. Akwenze nje. Hayi kunakhona bese kufanele ukuthi ke ngikhokhozele ngoba esenze lokho. Hayi ukukhulu. Mfethu ngiyathemba ukuthi ukudlulisa wonke ubufisa. Mawukhona futhi okushila ungakushiyi phela. Mhlawumbe sekuba ngo2026 la. Hayi ngoba sisabuya nje okuningi ngizokuxoxa futhi mase sibuyile lapha ngoba
ngilungiselela uma ngibuya la phela zike zithi ukukhala hey ngempela ngiwa ngithethisa ukuthi hayi labantu awubatshene manqele bephatha iginci uma befika lapho yabo nje futhi babe ngithethisa ke ngoba bayakwazi uyashaya ya cha engaphinda futhi ngikugqugquzele nje singakavalelisani ile ukuthi ngiyabona ngathi mhlambe isithanda ngathi bekwa kabi leyo yokudlalwa kweginci. Yes. Engingakuveza nje kubantu abasazama. Iginci abangayivilaphili. Iginci abafunde. Isiginci siyasiza kakhulu. Siyakwazi isiginci ukuthi sikwenzele into ehlukile kwabanye. Uyakwazi ukukhanda ushuna ukuthi uhluke noma uzizwe ukuthi hayi mangithi ngiyacula ngivele ngicule ukuthi angiye ngakubani. Kodwa mangingashintsha isiginci ngisithi singangikhiphisa enye into. Ngoba ngeke siqamba amanga ushuni nje wenziwa isiginci. Akuyizo zonke iginci engingashanje ufike ucule ngendlela othanda ngayo. Khona esizokulawula ukuthi awuzukwazi ukujika kanje kule style edlala la. Nokuthi ke kuyazehlisa indleko kumuntu okuxhasayo. Kenzeka uluze uxhaso ngokuthi wena udlalela isiginci. Mhlawumbe umuntu uyabona ukuthi ayile mali mina enginayo. Ngeke sakwazi ukukhava la nesimo sokuthi kufuna siphinde siqashe umuntu wesiginci. Ufuna ukwazi nje ukuzenzela izinto ama voice akho uback 1 uback 2 udlala isiginci. Lokho kwenza ukuthi kube lula ukuthi uxhaseke. Sabona ngathi uqhubezela ukuthi isiginci uyasibalekile ngama ukwazi ukucula. Hayi sekugcina lokho uthola ukuthi angathi bese kukhomba ukuba wina nabalandeli bese kuyinto abakhomba ukuyikholwa. Kanti leyo nto cha iyiphutha. Khona ngesiqamba amanga nasi isiginci vele siyadinga ukuthi usiculele futhi. Mawusucula uyimisele. Kodwa la mase kuyela ngasekutheni kumele uxhaseke futhi ukhiphe into yakhe eseceleni. Isiginci siyadingeka. Twashiye noma ne stage. Hayi lapho hayi angivumelani nako ngoba nabanye uthola bayishiya iginci thola futhi mic off off nayo manje kuyafana futhi umuntu angaphathi lutho walo mic ithuli mina njengomuntu mhlamba abalandelayo abazokholelwa kulokho mina njengomuntu obukele komgqumeni othwalinja okhansela ayi isiginci angikwazi ukuhlukana naso okunalokho sengafaka le mic ngomncane nakhona mangizocula hayi ukuthi ibe umhlobiso nje njengale part ivaliwe hayi uzokhuluma kucula futhi sitila ufuna uma ukhuluma nakhona ngoba phela bekufanele ukuthi mangabe bephathi mic kube benze backtrack phela manje mawuzophatha imic kuphinde futhi kuyacula lapho futhi ugxeka futhi isiginci hayi akusayenzi sense futhi kahle ufuna sibe hip hop shoot ngoba uzophatha imic kuphela ingaculi cha sekukulawula kodwa futhi okungayindawo nakho Mfowethu siyabonga nje wathi ngibonga iqala ukuthi ugcina ufile nalamhlanje namanje ngisabonga ukuthi usivakashele mfowami ngiyazi ukuthi bengavumi isikhathi sitshontshelile lapho nalapho bayi kubonga mina nje kakhulu abalandeli abaqhubeke nokusupporta bebuke lapha ku Perfect TV indaba ezimnandi mningi imlando eyenzekayo la nami nje ngizolanda ubhuti lapha ubhuti osebenze kakhulu namashayina amahle waphindwa sebenza nengedlane ezodlulisa umlando la ngamashayina amahle ngoba ngabe ilamlila amashayina amahle bafuna laba vele bafuna ukulwa inkinga bafuna la amashayina amahle nami nje ngiyakhala ukuthi nakhu istyle esifunde ngaso ngathi siyashabalala ayi cha ngimisela impela ukuthi bazophinda basithole noma ke phela ngeke ngiba amashayina amahle cha ngizoba umlungu kodwa onayo le yanto le yokuthi ufunde la lento yesiginci Mfowethu like before sikudedele siba ne quiz esidlalayo mawuthi nje u1 noma u2 khetha owodwa awuchazi ubiyiciko ngizobe amaciko u1 noma u2 ngenza isibonelo ngithi ukhetha u1 noma ukhetha u2
mhlawumbe ngizothi ukhetha u1 okay sidlule sekweni into futhi hayi u2 angimthandi ngikhetha u1 kanjalo kunanjalo kuphela hayi akuyi ngokuthanda okay for the sake of a quiz okay ngikhetha u1 okay siqaleni sinabaculi ngoba abaculi abawu2 nakhona athi ngibekela semsinga nginomqansa nomnyuvu yeah khetha u1 zanga kithi insizwa lezo zanga kithi zoyithuya yini ngikhathi umsinga hayi uhlukanisa phakathi sizwa ngikhonze zonke ngona ubeka uPatrick mhlambe uPatrick bengizomthetha kodwa akini uPatrick yeah asho lapho lo gago hayi uPatrick hayi wayedla lo msinga nje lahlala phansi nakucana ukuthi ungaphindi wenze lento hayi ngamkhuza wavuma okay athi sibona ukuthi uzayiqeda wangiyabona usigebeyo ngizoba nombuzeni mfoka Mkhize yeah ngibe nobahuphe aw abakithi futhi la babe amasibongo nje babe amasibongo nje ukuthi ngibakhethe uManqele uqhatha umndeni ngizokhetha kanjani ngoba bafowethu bonke la ufeqabane nawe ubuye ekhaya hawu hayi ethi basoma TV ngikhatha ngalo impela oyi breadwinner ngempela bafowethu yonke indawo ngiyacela nihambe no stream music kaMlungu nimfollow ku Facebook ku TikTok Facebook ubani no TikTok ku Facebook uMlungu bajove dokotela ngoba ngisenenkinga kuleli page elithi uMlungu SA kunalabantu abasireporter ke singazi ukuthi ke isuke senzeni impela gcine kuphazamiseka ama page ku Instagram umlungu_bajove ku TikTok uMlungu BJD swele lapha ku channel yami ku YouTube uMlungu Maskandi bafethu senizwile Mlungu ngikhalile ngazo deliver intuthuko njengekhansela okweni ukuthi nihambe ni stream okweni lapha ekhaya wenze something wazi ikhansela kune event thinta uMlungu azoperforma mfethu akwazi ukubeka isinkwe etafuleni ukucula kukodwa ku streamer awukho enough inamba ithini mfethu inamba engitholakala kiyo ku WhatsApp ithi 079 088 7061 uzwele ngafona noma yini bafone mina ebusuku abasi abalandeli athanda ukufaka ama minutes asebusuku angeke kulunge lapho khona la ngizoqhatheka khona Ofethu lapha ekhaya Perfect TV boMlungu sabajova sithi